Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la inbola khona le video kanti ke nginibingelela ngiphansi kwelakithi eJozini namhlanje ke umhla ka24 iHeritage Day la kusokubungaza khona usuku olubaleke kakhulu ke ezweni lonke ejikelele kanti ke namhlanje njengoba ke ekulosuku la sendaweni yangakithi khona okuthile ke okwenziwayo ukubungaza lolusuku lamagugu kanti ke ngiphethe umfowethu la ozoyichaza yena esimbonile enze ibukwayo lapha estate ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mfowethu khona la kwiZwide Media. Yebo kakhulu mfowethu njani? Ngiyaphila igama nesibongo mfowethu. Siyaphila hayi lokhuluma uVeli umfowethu Gumede owaziwa ngelangcephelezi. Impela nginqole yakho la eJozini njoba nje sehlile engizange ngilale nje ubona amehlo nje suke eGoli siseloku sehle nje ebusuku nebandla lami lelilanga emva impela. Sizobungaza namhlanje usuku lamagugu. Siyanibona nenze ibukwayo abantu banijabulela ngabe isuka phi lento libaleke ngani lusho ukuthini futhi ke usuku la namhlanje kunini? Hey lubaleke kakhulu mntana mama singathi saliqanje manje ngaze ngashaya isikhathi sala active kodwa kafushane nje lubaleke thina sizwe esinsundu sikukhumbula amaqhawe akithi njengoba thina siyintsha igeneration entsha sambile sakuthola ukuthi kwakukhona enye generation yaqala kanjalo njalo nokhokho omkhulu kanjalo ngathatha kuzokushonelanga nje eNkalatha kodwa nje ngizoyika phezulu nkamagula eNkalatha. Hayi cha ngiyakuzwa kakhulu mfethu neqembu lakho nenza ezibukwayo ngabe lento lena ikini vele niqale nini yona lento leyo yomculo? Hey isikhathi hayi saqala ngale yaminyaka le yama 2000 ngangisahamba nentombi kaMgquzula kwaya ngisebenza namanje amaqembu kodwa ke ngaqala ngawuchwepheshe njengoba namhlanje sengiyingcephelezi sho nje iminyaka simningana impela singapheka 10. Umuntu ongakwazi ubukele njengamanje ufisa ukuthini kuyena futhi yini angayilindela kuwena? Ya umuntu obhele kumanje ngicela nje ukuba ukusuka manje nje kuyale ngijabulela ukuthi kube khona isimo sokuhlanganisa abantu bangakithi njengalo nabanye abasuka eThekwini njengoba sino uBhutchathu uGodo kanjalo njalo ukuthi nje ingcephelezi njengoba igcina ngale album le Red Alert ngiyabuya futhi kuloko ngizobuya ngengoma entsha ke single track manje ngizosebenza nenkosi emagcwami uSicebe sesiyifakile emshinini kuzovela nje ngiyekudala ngqonje njengoba uOctober lenyanga ezayo part now yobe sidedela ingcephelezi uCremoto Nkalatha. Abantu abangakwazi bakuthola kanjani einkundleni zokuxhumana nabantu abafisa ukukulandela umculo wakho besupport bethenge bakuthola kanjani? Ingcephelezi iyatholakala online kuma digital store uzongena nje uzobona lapha ezitolo ialbum ekhona le Red Alert ngisana kuyikhipha nenye le yaphambilini yama albino wasuba ile ekhono lami la ku Facebook ke ngikhona ku Facebook ku ipage lami lapha uNcephelezi Maskandi Music. Ungathini mfowethu ke sesivala njengamanje kumuntu ke obukelele le video uthini umlayezo wakho kumuntu omusha wasemakhaya? Ya umyalezo wami kuyintsha ngithi ayiqhubeke nokuyigada nokuyiphatha kahle bangagxili kuyidakamizwa bazogxila kulesi sport esikiso lezi kodwa nesikole bangasikhohlwa baphuthuma kakhulu esikole ngoba nami ngenye yabo Maskandi ethe ukukerakela njengoba ngingcephelezi impela kunefile la khona lokho bagxile esikoleni bebevakasha ngabe lento ifana negame nesport uma ubuye esikoleni namba yo refresh ingqondo nami ngithi mangibuya nje la ngibuya khona njengeziqu zami ngiyo refresha ngesigini. Ngiyabonga kakhulu mfethu bafethu senibonele ke nayizwa ke insizwa yaphansi le eJozini uNcephelezi nathi ke seJozini asibancinyana bafethu njengoba nami ngiphuma khona eJozini ngiproud ke ngendawo yangakithi nazi ke nezinsizwa ezayo njengoba seshilo bafethu ngahamba ke nimsupport ukhona kuma digital stores umculo wakhe ingcephelezi nasenkundleni zokuxhumana nimlandele unithembisa okukhulu kakhulu ngiyabonga mina anivalelise bafethu. Kubonga mina kakhulu ama social media engisebenza nawo ngisacela nje eyibingelele ngikhonza ukubhubha hayi. Okay uzoshaya nje shout out uzisho igama nesibongo bese siyadlulela komunye sawubona mfethu njani? Yaphila igama nesibongo uzakhela ngakakhumalo ekuphi nendawo? Madonela. Uvele nje ushaye uthi nqampu sawubona mfethu? Yebo. Igama nesibongo? Usihla wamabiko. Kuphi nendawo? Uvele nje usho konke? Madonela. Mfowethu nawe sikubingelele? Yebo mfethu igama lami nguSimango kaGumede phansi eJozini Madonela. Yebo mfethu igama lami ngokwanele ngwakalwanti la welcome. Okay ngiyabonga kakhulu mfowethu. Yebo mfethu umkhanyise kade bathetheza ngomezulu. Awu suka. Iyona insizwa ke iphuma esigodini sase welcome. Hayi ngiyakuzwa kakhulu mfowethu.
Yebo mfethu, igama lami Makhoso Ngamhlongo esigodini saseMadonela. Hayi siyabonga kakhulu bafethu ko bonke ke ababukele ezona insizwa zangakithi eyishaya umculo onenkosi phakathi. Cela ukuthi ke bafethu nibalandele inhle kakhulu into abayenzayo beqhubeke bengagcini khona la beqhubeke beye kwelinye izinga. Ngiyabonga kakhulu uma ungasubscribe ngicela ukuthi usubscribe khona la kwiZwide Media TV sizokulethela ke yonke into eyenzekayo futhi eyakhayo nefundisayo asiphinde futhi sihlangane evidweni elandelayo.